Wethu, siyabonga. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Siyathanda ukusondela kuwena emini nje. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ube khona. Noma ungadlula nje uNkulunkulu wethu. Isithunzi sakho Nkosi singawenza umangaliso. Sesizwile Nkosi indaba ezinkulu ozenzile kubantwana bakho. Sikunikeza udumo sithi lukufanele. Sikunika udumo sithi lukufanele uNkulunkulu wethu. Siyakhothama kuwena. Sikhulekela izwi lakho uNkulunkulu wami ukuthi lisazowa kule ndawo. Kubonakale uNkulunkulu abesithunzi sakho ngoba sisodwa sanele. Basiphiliswe thina. Kwankulu ukuthi singene emasangweni ngentokozo ngoba kufike wena empilweni zethu. Kuba nathi ke Nkosi siyaqhubeka nenkonzo ube khona uma kukhona wena Nkulunkulu wami yonke into iyahleleka nokuthula kuba khona enhliziyweni yomuntu. Siyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen.